Lesike izindaba zo1 KZN TV efundela usamukeliso kaNqulunga ngikubingelele mbukeli nazi ke ihamba phambili usukwini namhlanje. Unqabe ibheyili osola ngokubulala ingane kuboshwe abokufika eThekwini kanti baningi ezibakhalele kwelikaMthaniya. Uyenqabileke ibheyili uLindo Kuhle Mhlongo obhekene necala lokuthumba, ukudlwengula kanye nokubulala uZanokuhle neminyaka yesikhombisa endaweni yaseDumsane Makhaya Village ngasempangeni lomsolwa. Bekulindeleke ukuba afake isicelo sakhe sebheyili namuhla, kepha ke wathi akayidingi. Icala libe selihlehlela umhlazi li-18 kuMandulo. Ubevelile kwesibili namuhla enkantolo kaMantshi yasempangeni uLindo Kuhle Mhlongo neminyaka ngama-33 ubudala obhekene necala lokuthumba, ukudlwengula kanye nokubulala uZanokuhle Khumalo neminyaka eyisikhombisa endaweni yaseMhlathuze Village ngasempangeni. Umhlongo nongomsolwa bekulindele ukuba afake isicelo sebheyili, kodwa ke wangakwenza lokho njengoba ke elivumile icala futhi ke wayenqaba nebheyili. Leli cala ke libe selihlehlisela umhlazi 18 kuMandulo nokuzonikeza umqondiso okushushiswa komphakathi ngolwasemzini okuyi-Director of Public Prosecutions ithuba lokucubungula leli cala nokuzoholela ukuba lidluliselwe enkantolo ephakeme phecelezi i-High Court. Umndeni womntwana ubongeke kakhulu uxhaso luthole emphakathini, kodwa ke ubeyosunxusa ukuba leli cala lingasetshenziselwa ukufeza izinhloso noma ke ukuzuzisa abathile. Sithanda uku-appreciate from the side lomndeni abantu bonke beyinhlaka ezahlukahlukene abakhona la, khona o-DSD, kukhona different political parties who have come in their numbers to support us. Umndeni ke kakhulu ubonga isupport oyitholayo from day one till today. So we only just hope for the best, and we also just wish to say kubo bonke abathola ithuba loku-intervene asibe ne-agenda eyi-one. Agenda yethu akubo ukuthi siyalekelela umndeni, senza sure ukuthi sibone ubulungiswa. Let us not take this as an opportunity for self gain for any organization, for any structure. This is about umndeni wakwaZanu. Kanti ke izinhlaka ezahlukene nabamaqembu ngokwehlukana kwabo bangabanye ke babantu babeyingxenye abebezokweseka nabo kuleli cala, nabo ke basho ngazi linye ukuthi ke akuphele futhi kulisane nesihlava sokuhlukunyezwa nokubulawa kwabantu besifazane, izingane, abakhubazekile, ogogo nabanye. Ngiyacela nje ukuthi nabefundisi nazo zonke nje inhlaka zobuholi zibambisane ekutheni ake silwe nalesi sifo ngoba isifo esihlasela umphakathi wakithi, ngoba umphakathi fanele sibe nothando, umphakathi fanele sikwazi ukunakekela. Kodwa mase singasakwazi ukunakekela kusho ukuthi bazonakekelwa ubani laba bantu, and abantu besilisa noma obaba noma obhuti noma amadodana kufanele kube yiwona avikela umphakathi, ikakhulu abantu besifazane. Yes, sinamalungelo nje abantu besifazane, kodwa siyadinga ukuthi ilungelo lethu lingaphucwa noma ikanjani, ngoba ilungelo lokuphila kwalomntwana alisekho, yena usazoqhubeka phila. Yes, kubhlungu, kodwa siyafisa engathi nje naye angajeza abolele ejele, angaphinde nje aphume, ngoba wenze akaseyena umuntu esingamthatha simbuyise emphakathini. Ngoba ingane sikholelwe ukuthi uma inenkinga kufanele ibalekele kumuntu ekhaya noma kubaba noma kumama, kodwa manje masekwenzeka kanje kusitshengisa ngokusobala ukuthi namanje sisenabantu abazilwane abangafanele ukuphila nabantu, okungukuthi njengeqembu le-IFP isifiso sethu ukuthi kuleli cala uma kuthiwa kwenza ubulungiswa lo muntu lona ubengagcinwa nje ngaphakathi, ngisho ngathola udilika jele ngoba ukukhombisile ukuthi akanabo ubuntu. Sicela ukukhuluma nabantu besilisa, ihlava esingaka sisazi ukuthi siqhamukapi, and as umkhonto wesizwe we are totally against this. Asivumelani, asoze savumelana nakho. Sengiphetha futhi ngiyacela uhulumeni we-GNU ake fast track lento, esothe lento, ngoba ubufakazi kukhona ingane encane idlulile emhlabeni ngendlela engaqondakala. Kuboshoke abalisa abahlanu bokufika ngesikhathi amaphoyisa omkhandla iTheku eqhuba umkhankaso okukhuculula abakhanda izimoto ngendlela engekho emthethweni kuMngeni Road ngase-YMCA. Laba ke baboshwe ngenxa yokungabi nawo amaphepha afanele abagunyaza ukuba kuleli. Ngokusho kwamaphoyisa alomkhandlu athi ukukhandela izimoto emgwaqeni akuvumelekile ngoba kugcina kuphazamisa nokusebenza kwengqalazinda
yomgwaqo. In terms of bylaws, we are not allowed to ukuthi ukhande imoto emgwaqweni. Yini umngozi balokho? Ngesikhathi ukhanda imoto emgwaqweni uchitheka uoil. Ngesikhathi kuchitheka kuoil bese kuthi imoto ke ziba nokulimala kakhulukazi ithuthu ngoba isithu mesahamba la kuno oil khona automatically siyagindeka. Bese kuthi ke futhi oil uphinde uzojema ama drain okwenza infrastructure system yethu ibisiya affected. So far kuboshwe about 5 bese kuzoba neoperation futhi yama illegal immigrants nabo ngokunjalo bakhona la esebeboshiwe about 5 esebeboshiwe so far. Usekela Meya uthi abantu ababhalisa amabhizinisi bahwebe ngendlela esemthethweni. Kuyanda kakhulu ukuthi kube nosomabhizinisi abatrader illegal la sime khona nje siyazi abantu abahlala eThekwini ukuthi la isikhathi esiningi kujwayele ukuba khona abafowethu abakhanda imoto okuwumsebenzi ke sigqugquzelayo njengomasipala ukuthi abantu abasukume bazakhe kodwa bazakhe within the ambit of the law la bekwazi khona ukuyoregister amabhizinisi bafune izindawo ezisemthethweni bakwazi ukuyoqhubeka namabhizinisi kodwa mongenakho ke lokho angeke size sikiyeke ngoba leli theke sihleli kulona akuyona indawo yokwenza umathanda sisebenza ngaphansi komthetho umuthi uyaqalaza la kukhona amaphoyisa esisebenza nawo esifuna ukuthi iTheku sibe clean ukuze abantu abatrader khona bakwazi ukuthi baba abantu abanamaphepha. Lo mkhankaso awuzogcina enkabeni yedolobha kodwa uzoqhubeka nasemalokishini. Sithe asiqaleni ke kodwa sidile with iCBD siyaphuma ke siya emalokishini siya eindaweni ngoba nakuma suburbs singathi amalokishi kuphela siye nakuma suburbs ngoba nakhona uyayithola izinto ezifana nalezi ngoba sesikhathele manje sesikhulumile sabancenga abafowethu ukuthi cha asambeni siyo register amabhizinisi kodwa siyabona ukuthi kuyaqhubeka okugcina kwenza ukuthi labo abacomplyayo bagcina bengasakwazi ukusebenza ngendlela abanye nezigebengu zicasha khona lapho wena ucabanga ukuthi kukhandwa imoto lapha kanti sekukhona okunye ongale yilokho ke sikwenzayo uclean up siyabacela ukuthi abahambe beyo register bafuna indawo ezicorrect abazokwazi basebenzele kuzona. Ngotebogo Sibisi wezindaba ze1 KZN TV ku channel 261 ngiseThekwini. Babalelo ke ngaphezulu kwezinkulungwane ezili12 abasola baboshwe amaphoyisa esifundazweni KwaZulu-Natal ngamacala ahlukene kubalwa ke ukubulala ngenhloso ukubamba inkunzi nobunye ubugebengu bahlukene. Okhulumela amaphoyisa esifundazweni Robert Nechunda uthi ke lezi zibalo ngezobugebengu obenzeke ngenyanga kaNtulikazi nje pho uncomeke imikhankaso kwabakudlodlo yokulwa nobugebengu emphakathini eqhubekayo nathi yiyo eholele kulokhu. Ithela izithelo ezinhle imikhankaso amaphoyisa esifundazweni KwaZulu-Natal yokulwa nobugebengu. Ekhuluma neziko lezindaba loyo okhulumela amaphoyisa esifundazweni uveze ukuthi ke bangaphezulu kwa-11,000 abantu ababoshwe ngamacala ehlukene ngenyanga uNtulikazi uwodwa kanti bangaphezulu kwa-40,000 ababoshwe kusukela ngo-April nonyaka kuza manje. Majority of them were arrested for contact crimes. Those are crimes where people are fighting each other. There could be murder, assaults, attempted murder, rapes, sexual assaults, and all kinds of crimes that has to do with interpersonal interactions. We do this because we understand the task that we have to do as the police, and in a month we also managed to recover over 300 firearms and over 4,000, almost 5,000 ammunition. And those are the problems because in our province mostly, when crime is committed, there's a use of a gun. People go to people's houses to rob, they use a gun. People want to rape somebody, they use a gun. So when we recover firearms, it's one way that we can reduce the crimes. iTheku umkhuluvu kanye nekhencetshwayo zibalulwe njengazona zindawo ehamba phambili kunazo zonke esifundazweni ngobuningi babantu ababoshiwe. Majority of these arrests are in the eThekwini districts because that's the majority of our violent crimes are. The murders and the recovery of firearms, the majority
are in the eThekwini district, followed by Umgungundlovu, because these are the two districts that in terms of violent crimes, seem to be taking the lead in the province. We do have now, over the month of July, we saw some incidents happening in the King Cetshwayo district. It also needs our attention. We know of what happens in the Zululand district with family squabbles and all those things, but most of the suspects were arrested in the two districts, Umgungundlovu and eThekwini being the lead. Izinhlaka zomphakathi ezilekelela amaphoyisa okulwa nobugebengu kanye nemiphakathi nje jikelele ebika ngobugebengu ishayelwe ihlombe njengoba kubikwa ukuthi izibalelwa ngaphezulu kwama300 izibhamu ezitholwe amaphoyisa kubalwa izibhamu ezinkulu eziyingozi ezokuzakhela nezinye izinhlobo. Unejiunda uthi ke kasikho nesisodwa esidikelwe umnikazi wazo kanti iningi lazo belithola ke ligcinywe izinombolo nokusho ukuthi ngezobugebengu. 313 of them, none of them was surrendered. We had to go look for them, found them. 313. So these are people who have firearms, and these are rifles, these are pistols, these are homemade firearms that we go out and find. Most of them, the certain numbers are filed off to show that they want to commit crime and not be known that they're the ones who killed people. So nobody in the month of July, in fact, let's say no firearm in the month of July was recovered through surrendering. Imkhankaso yamaphoyisa iyaqhubeka ezindabeni ze-One KZN TV ubikunto mkhona Mvubu eThekwini. Lungene-ke enkantolo ephakeme Mgungundlovu udaba olubhekene nothishanhloko wesikole sabantwana babafana emabangeni aphansi Murchison Preparatory School. Abazali-ke kanye nesigungu esiphezulu basola lo thishanhloko ngamacala okunokubeza ngokucansi ungasebenzisi kahle imali kanye nokuchema. Laba-ke bafaka isicelo esiphuthumayo enkantolo befuna ngokuvinjwa ukuthi uthishanhloko engabe sabuya kulesi sikole, bathi-ke izingane zabo asiphephile. Uthishanhloko wamiswa emsebenzini kulandela lezi insolo, kanti umnyango wezemfundo KwaZulu-Natal uthi-ke utholwe engenacala. Abazali babafundi besikole sabantwana babafana iMurchison Preparatory School bathi bavumelene nesigungu esilawula isikole ukuthi uthishanhloko angabuyi kulesikole. Basho kanje ngesikhathi besenkantolo ephakeme Mgungundlovu lapho befike bafaka khona isicelo esiphuthumayo sokuvimba ukuba uthishanhloko angabuyi. Namhlanje la court iSGB iloje iagent application kahle the mandate of it ukuthi nje angabuyi esikolweni, nabazali bayavumelana nalokho ukuthi abamfuni esikolweni. Kanti bathi izinsolo zisuka kunyaka ophelile. Indaba iqale kahle last year ngo2023 uheadmaster wesikolo wasuspendwa kwakunama serious allegations, some of sexual harassment, amanye kune ingane nazo that are involved in leyo nto, abazali balojile ama complaints, so wasuspendwa last year, wahlala ku suspension. Abazali bateleka ngoFebruary befuna ukuthi lento iphele, indaba yakhe disciplinary ise iphelile, befanele abuye mhla ka1 August last week. Abazali bathi abayifuni leyo nto, bavala amagate. Wabuya ngempela ne department rep zakhona nama union rep wakhe, abazali bathi abamfuni, kwagcina behambile nobaba waseSeget. They met with the SGB, baphinda bamitha naye ba-agree ukuthi bazothatha u7 days reporter eSeget office engazi esikolweni. Ngalokho bathi basabela ukuphepha kwezingane zabo. I think into enkulu lana ukuthi yabona when there's allegations of abuse against kids ingenzeka nokuyama ingane kusasa nomunye umzali. So definitely leyo nto we don't stand for it, asifuni esikolweni. Khona othisha nabo abalojile ama complaints. Ngo Thursday efike esikoleni khona omunye bekhala ukumbona nje bengakakhulumi. That state is not a state esifuna ukuthi ingane zethu zibe exposed to. Inkinga iqala lapho nje ukuthi asifuni leyo environment esikoleni sethu. Ingane ziye esikoleni siba drop ekseni, siyazi kahle ukuthi ba safe, sibalanda ntambama. Uhambisa ingane wazi kahle ukuthi ayikho safe, asiyona into esifunayo esabazali. Umnyango wezemfundo KwaZulu-Natal uphawulile ngalolu daba. Mayelana nodaba lapha esikoleni eMurchison okuyisikole esilapha ePietermaritzburg, siyayinotha imphumela okhishwe yicourt namhlanje
ukuthi silifte i-suspension kathisha omkhulu sizobheka ukuthi ukuya phambili yini esizokwenza mayelana nalolu daba lolu. Inkantolo ibe isilihlehlisa leli cala ezindabeni ze-1 KZN TV ku-Ayanda Dube senkantolo ephakeme eMgungundlovu. Asithishelele ey'tolo siba siqhubeke nazo indaba zethu. Asikwamukele mbukeli ubukela indaba ze-1 KZN TV asikhumbuze kihlokwana kwezona ehamba phambili. Unqabe ibheyili osola ngokubulala ingane kuboshwe abokufika eThekwini kanti baningi ezibakhalele kwelikaMthaniya. Liphindeke lahlehla icala lokubulala elibhekene noSimanga Luthuli waseMthwalume osola ngokubulala umama womntwana wakhe uMandisa Cele ebelihlelike kwinkantolo kaMantshi eMzombe. Ngizokhumbula ukuthi iziko lezindaba libike ngomfundi kaMatikletsheni okwathola ke isidumbu sakhe sinamanxeba okulimala kakhulukazi ke ekhanda njengoba ke lalibokozela lona ke wesilisa kuvela ukuthi ke ubehlala ngokumhlukumeza umufi. Uphinde wabingelela imantshi yaseMzumbe wesilisa wasolwa ngokubulala isinqandamathi sakhe esingumama womntwana wakhe neminyaka eyisithupha. uMandisa Cele wasesiqungeni khona eMthwalume obengumfundi kaMatikletsheni esinokubonga secondary. Isidumbu sakhe satholwa sinamanxeba okulimala kanti ikhanda lalimele kakhulu libokozela. Umndeni kamufi uthi umsolo behlala ngokumhlukumeza umufi kanti kukaningi becelwa ukuthi abehlukane. Abenhlanganelo lamalungelo abantu besifazane nezingane iWomen of Mthwalume kanye nesigungu esilwa nobugebengu eMthwalume bebekhona bebhikisha ngaphandle kwalenkantolo bephikisana nokuthi umsolwa adedelwe ngebheyili. Laba bathi izigameko ezifana nalezi ziyabakhathaza kakhulu njengoba besebenza ngokuzikhandla ukuzinqanda kanti bathi bayafisa umphakathi usebenzisane nawo ukulwa nalezi zihlakalo ezifana nalezi ubike uma kukhona izigameko zokuhlukumezeka abazibonayo. Umufi uchazwe njengomfundi bebukhala esikoleni kanjalo umndeni usabheke elikhulu kuyena njengoba besazothola umfundaze wokuyofunda enyuvesi. Umsolwa ufike enkantolo kaMantshi eMzumbe engenayo ummeli kanti inkantolo ibiyisilule kumsolwa ukuthi athole ummeli njengoba bethi uzozimela yena enkantolo. Icala libe selihlehlela umhlazi 12 kwephezulu. Lo mbiko benuhlanganisele uZamando Sicele wezindaba ze-1 KZN TV ngisenkantolo eMzumbe. Othisha bangaqashiwe bathi ke bathathe isinqumo sokubuyela emgaqweni ngaphandle kwamahhovisi omnyango wezemfundo KwaZulu-Natal ngoba befuna umsebenzi. Laba ke bahlala ngaphandle kwamahhovisi usuku lonke bephethe izingqombe ezinembhalo enhlobonhlobo ezwakalisa ke ilaka nobunzima bokungasebenzi. Bathi ke kuze kube imanje zikakakhangisi izikhala zomsebenzi ezathenjiswa umnyango. Babuyele emgaqweni othisha bangaqashiwe kwisifundazwe KwaZulu-Natal bekhala ngokuthi ingxenye yabo isiqashiwe ngasese. Laba bathi babona ngathi yona ndlela le yokuhlala emgwaqweni. Othisha abangaqashiwe bahleli la ngaphandle balindile ukuthi baqashwe. Bazakhumbula abantu ukuthi into ye-sit in le yenziwa la akuyona into yokuqala. Iqale ngicabanga ukuthi kade kuMay, kade kuMay ke kwakhona abantu kade bekhona la behleli belindi befaka ingcindezi kumnyango ukuthi ukhona ukuthi kuqasheke. Bese umnyango wakhipha into yokuthi kuzaba khona i-transparency kube kukhishwa ibulletin advertise wonke ama-post akhona la eKZN. Inkinga esiye sabhekana nayo kuye kwaba ukuthi umnyango laba abantu kade bekhona la abanye bavesane baqashwa yona le transparency umnyango akade uthi ulwa nayo ongazange uzuyikhombisa ukuthi kwaze ukuthi kuqashwe kanjani. So laba bokuqala idlanzana labo liqashiwe bese bahamba bayasebenza sikhuluma. So manje nathi nje sesibuyile size la sizofuna kona ukuthi umnyango usiqashe ngoba kusho ukuthi kuqashwa ngokuthi uzohlala la. Bathi lukhona uqhekeko kwinhlangano yabo njengoba bekulesimo. I-division ikhona impela phela sisi njengoba ngisho nje ukuthi khona ama-appointment aphumile abathile kukhona nabanye abangawatholile.
i-division izoba khona-ke phela ngoba i-department edala lolu qhekeko olukhona kothisha. Bekumele uma ithi ikhipha ama-appointment letter ikhiphele bonke abantu othisha, hhayi abantu ade bela bethi ba-ama-leader. Sikhipha ney'mali sibadonethele ukuthi bathole nendawo yokulala, bathole nokudla, kodwa manje sebeqashiwe bona. Abanye bahleli la, basela. Omunye uthisha osekhulile uthi inzima impilo. Impilo inzima kakhulu especially mina kakhulukazi njengoba sengahanjelwa nawo umnyeni wami ungishiye ngelutho, so ke ngaqhukuza ngilokhu ngifunda ngisebenza ngitohoza eJaldini njengamanje nje senginaso ke isicucu se-diploma yaka grade R, ngaphinda ngathola futhi isicucu selento se-foundation phase, kodwa ke ngino grade 1 ngenxa yokuthi enengisuspendiwe nasesikoleni angisakwazi ukuqhubeka. Kanti lapha abasola ngokuthi sebeqashiwe ngumnyango bathuthile ngeledlule bathi bawulindela ngasemakhaya. Ezindabeni ze1KZN TV ku-Ayanda Dube kusemkhungundlovu. Owesifazane wasedokodweni kuward 1 eMandeni usendeke ngokulambisa umlilo ubhubhisa izindlu ezintathu osukwini lwayizolo. Ufikele phina noDube uthike uphume nomazisi nezipahla bezigqokele kuphela ngenkathi ke lo mlilo ushisa ubuhanguhangu zonke izindlu kanye nempahla. Kuzokhumbula ukuthi kumnyango ozokubusa ngobamisana obukhipheke isexwayiso ngomoya namandla. Usalokhu uqhubeke njalo umlilo nokucekela phansi imizi yabantu ngenxa yomoya onomandla obuhlasele ngesonto. Ufikele phi Dube usinde ngokulambisa umlilo ubhubhisa izindlu zakhe ezintathu njengoba kusho konke obekusendlini. uDube uthi uphume nomazisi namakhadi kuphela. Umlilo suubone nje usunamathele ezindlini ezimbili, ngaphuma endlini bengawuboni, ngaphuma endlini naleyo ndlu bengiphuma kuyo vele kanti nayisi umlilo usunamathele kuyona. Angibange ngisakwazi ukukhipha lutho, into engibe nenhlanhla ukuthi ngikhiphe isikhwama besine ID namakhadi kuphela ngoba bamamezile bathi phuma ne-ID namakhadi ngaphuma nakho. Okunye nje kushe kwaphela. Ekhuluma nethimba lesindaba kenkathi umakhelwane bezobheka umonakalo kanjalo nekhansela unxuse noma ubani ongamsiza njobe lahlekelwe izona zonke izinto okuhlanganisa nempahla kanjalo nezingubo. Ngiyacela usizo kubantu abangangilekelela nezandla nalabo abanhliziyo zivulekile ukungisiza. Ngiyacela usizo kakhulu ngoba ayikho into enginayo njengamanje. Enginakho nje lokho kusemzimbeni kuphela, akukho kunye enginakho. Ikhansela kule ndawo kuward 1 umlungisi Shelembe uthe izinge lomasipala bazothola okuncane kodwa ubese enxusa nosomabhizinisi abazimele ube baphonse esivivaneni ukuze ugogo akwazi ukwakhelwa indlu yakhe kabusha. Sifikile ke impela umuntu ezokhalisana naye wabika futhi nakamasipala. Umasipala ke uhlelo osinalo uhlelo engibonayo ukuthi ngeke luze likwazi ukuthi lenelise ngoba kuba necrossa nje ka 1500 kuphela ebese kuba nezimpontshi lezo zokulala. Siyafisa ke mhlawumbe idepartment yaka Coxa nayo kube khona esilekelela ngakho ama department konke ikakhulukazi nakwi province kube khona okungenelela ngakho ngoba umasipala awunalo uhlelo lokuthi lwakhele abantu izindlu. Siyacela ke makukhona abangakwazi ukusilekelela noma osomabhizinisi basendaweni noma nje kubo bonke abangakwazi nje ukulekelela ukuze bekwazi ukuthi umama esizakale noma osomabhizinisi njengoSakhile Dube ubaba uMakhosonke Nduli sekukhona sebeqalile ukwenza njengamanje njengoba ngiyothenga ukhethe manje ngithenga isicabha bakhona nabafowethu bomphakathi la abalekelelayo nenhlangano yabafundisi ke ikhona la ilokhu kusukela izolo. Umnyango wezokubusa ngokubambisana nezindaba zomdabu esifundazweni KwaZulu-Natal usanda kukhipha isitatimende unxusa umphakathi ubungashisa umlilo noma yinini. Ezindabeni ze1KZN TV kubikuthi abantu maphumulo edokodweni. Asiphinde futhi seyitolo siqhubeke nazindaba zethu. Asiphinde ke sikwamukele imbukelo usabukelezo neindaba ze1KZN TV. Asiphinde sikhumbuze futhi obekuyihlokano bekuyizona behamba phambili usona namhlanje. Unqabe ibheyili osola ngokubulala ingane kuboshwe abokufika eThekwini kanti baningi ezibakhalele kwelikaMthaniya. Ake sibheke ke engosini yezomnotho.
Irandi lakuleli lu-R18.41 emaqhansiswane edola lasemelika, libo-R20.10 emaqhansiswane e-euro, libo-R23.40 emaqhansiswane opondo waseBrithani. Igolide lona belu-$2,095.55 i-ounce, uwolo ngahluzo wona u-$76.48 umphongolo. Ake sibheke-ke engosini yezemidlalo. Umgijimi wakuleli u-Akani Simbine uthi-ke segxile ekwenzeni kahle emjahweni we-relay ngemuva kokuphuthwa-ke yindondo ka-100 meters wabagijima ngabodwana kuma-Olympics ase-Paris e-France. USimbine eneminyaka engamashumi 30 ubengelinye-ke lamathemba eNingizimu Afrika ukuthola-ke indondo kule midlalo. Uphume-ke endaweni yesine kwamanqamu e-Stade de France ngesonto ebusuku. Indondo yegolide ithathwe nguNoah Lyles wase-USA, uKishani Thompson wase-Jamaica wathola isiliva, kwathi uFred Kelly wase-USA wathola uthusi. Kuma-Olympics ase-Rio ngo-2016 uSimbine walala-ke 5 kwamanqamu waqeda-ke endaweni yesine kweyase-Tokyo ngo-2021. Nasike isimo sezulu esingalindeleka. Bukeleke siyaguqa bese kuphathele zona usuku namhlanje. Mina nawe ke sihlangane kusasa futhi ngase isikhathi esifanayo. Misale kahle. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iThulis Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile.